Lord bless you. Now it's time to recharge our spirit this morning. Recharge your spirit on the Mega Grace Hour. Yes, indeed, to recharge your spirit every morning. I make sure that I bring men and women of God to share the word with you. And namhlanje sinendoda esizokhuluma naye namhlanje ubaba simthanda kakhulu ubaba uSthembiso Zondo. Baba Zondo, good morning. Inkosi ayibusisa ukufundwa kwezwe. Uyaphila mfowethu? I'm feeling like $1 million. Still kicking in the life. Thank you so much. I'm happy to see you again after a very long time. Fisa sokhuluma nawe namhlanje ngindaba ebalekile kulamasonto adlule silokhu siphusha indaba yokuthi kusizwe abafana kusizwe abantu besilisa ukuthi abantu besifazane baba nama camp baba nama prayer conferences baba nesikhathi kuqeqesha umuntu wesifazane ukuthi mawusumdala uyiphathe kanje masukhulile umhloniphe kanje umyeni wakho kodwa lo myeni walomuntu wesifazane akalithola ithuba lokuqeqeshwa akatholi ithuba lokufundiswa kahle kukhuliswa njengendoda uthola ukuthi umfana uyakhulu semdala usengena kuyidakamizwa uhlukumeza abantu besifazane wenza zonke izinto ezibhlungu ngenxa ukuthi akasitholanga isikhathi sokukhuliswa kahle aqeqeshwe atshele ukuthi uyiphatha kanjani mawumuntu wesilisa so namhlanje ngifisa sikhulume baba uZondo ukuthi njengomuntu wesilisa yini le egcina isenza size sibe yilwane singaxoleli mangabamba unkosikazi wami enza into ethila ngimxoleli ngiyambulala konke lokho senziwa yizini lezi zinto lezi esibhekana nazo njengabantu besilisa Mhlabe lefethu angisekeli jekayo bese uthi ukufaka iculo kancane ukuthi ubuye network kimi ungibize ekseni kakhulu ya ilento isihloko mfethu it's very powerful. Yes, ngisifise ngathi singalalelwa yiwo wonke umuntu nanombani sibalekile. Okay, asiqalelani ekutheni kubhlungu ukukhula umuntu wesilisa ungamboni ubaba. 1 2 kubhlungu kakhulu times 10 ukukhula nomuntu wesilisa ukuzalwa umuntu wesilisa kanti awuzalwa indoda ngoba ngizoyibeka ku-standard grade. Kubhlungu ukukhula ungamboni ubaba. Yeah, kubhlungu kakhulu ukukhula kanti umuntu wesilisa akayona indoda. Angithi yaba ngoba akulula ukuthi ngibe indoda ngingakaze ngiyibone. Ngagcina ngumuntu wesilisa ngoba ngibona umuntu wesilisa ongashaya umange empama ongasha inhlamba noma kanjani. Kuyaye kuthiwa izinto inkawe ezizenzayo ilezi ezibone omama nobaba bezenza bese ziyazenza ke. Okay, mhlawumbe ake sisike lijihayo kancane nje sitshontshe mfethu ake sinxuse bonke obaba balalele. Ngiyabaza abantu uma besika izinto khona into yayitrend entweni ekhulunyiwe ake nitrendise nje le lengonyana le hayi man unesibindi unenhliziyo embi udlula umthakathi mawuyindoda uphuza namanye amadoda ubuka ibhola estadium uzusiza abanye abantu ugqoka iteke elibizayo kanti unengane yomfana nje angeke ngikiye ukuthi ingane unengane yomfana oyilahlile nje and you know very well unayo but uyilahlile mhlambe ngokuhamba kwamashow ngiza sizokhuluma ukuthi mawulahla ingane yomfana uzilahle wena. Yes, uqale wazilahla wena odinga ukulashwa kuqala but lo ngane uyitraumatizile engqondweni and ulibulela izwe. Angithi uyazi ngoba ayikho ingane ezalwe iphara emhlabeni. Uyozofe bhuti. Igama ethi para exist isama Africa yayingekho ke nje lento ayaziwe. Even eBhayibhelini awukazi uzokhuluma ngepara. Lento yophara nganomparafini noma iparagraph noma parachute but ipara nje ayikho lento enjalo ibikhona kodwa iabsent. Okay but awungivumele la emhlabeni. Abantu I'm sorry ukusho lokho abantu abadinge president abadinge umfundisi abadinge ekhansela yabo nje ngifuna le mfethu ukhulu ukuyizwa cela nje ukukhuluma 2 minutes bese uthi ukushaya iculo. Abantu abadinge president abadinge ekhansela bangamfuna upresident but abamdingi. Bangalifuna ikhansela but abalidingi ukhule mawuzongilalela mangilaleli ngomoya uzoshesha ungenelele ikhanda lami ngoboliwane ndafu idonse efront nangemuva abantu abadinga emfundisi. Uzwela ngithi baningi abafundisi abantu abadinga ekhansela abadingeni abantu badinga ubaba leader
nazo ke izinto ezilahleke emhlabeni ubaba nelida kulahlekelo ke emhlabeni kangakuthi nomfundisi mezolibamba isonto lime kulesikhathi mina lo ma ingredient of being a father and the leader hayi umfundisi uzwela ngithi akho mfundisi okwenza impact lemhlabeni akho president okwenza impact akho nkosi yokwenza impact umuntu oyowina inhliziyo yomuntu i-missing ingredient i-void lapha kumuntu phakathi ubaba akekho omunye khona we together but not united ekhona but lento kababa akayazi ne-leader ngiyocela ungifonele uzothi angikhulume ngalonto singene deep kezela mase sishaya iculo nje mfethu so ingane muyi sometimes uma isihlahla singamili akubhidi isihlahla kufuneka baka agriculture ba check inhlabathi la isihlahla simila khona akusenkinga isihlahla hayi kodwa umhlabathi sometimes if fish tank yayibona laba ufish laba esibafuye ema dining room o fish njalo akugezwa ufish kushintshwa itank namanzi bese ufish uba right uma uNkulunkulu emhlabeni ngathi uMoses Mabhida Elisha billions and billions wabantu uNkulunkulu ayinwele uzokwenza meeting yokulungisa umhlaba ngeke abize izingane kodwa uzobiza lazi izalwa khona abize amadoda nabazali mawuka agriculture uzolungisa isihlahla dila nenhlabathi automatically isihlahla sizoba right akonakele einganeni lezi siyigxikayo uyikhathi zogcina kuyothiwa kuyovela abafana abanje yonakele kithi singabazali njalo ngithe asitrendise le ethi unesibindi futhi nomthakathu ungcono kunawe mawuswenka uyaphuza ubuka ibhola ugqoka iteke libiza uyajampa kanti mani ingane yakhe uyondle mfethu noma ungenayo imali ungayondla ngamazwi ngoba ingane engamboni ingane engamboni ubaba ilahlekelwa inetwork ningamboni ubaba njalo ke ungakhohle ukuthi it takes a village to raise a son thina singama Africa yikho ingane ezintandane lengane yomfana oyibonayo eqaqekelwe ishethi esikoleni umili ubusinessman ukume nje mfethu ubusinessman ngizobuya lapho njalo mase sibuya ukume nje ubusinessman ngasesikoleni esisemakhaya sangakini upaka imoto udlala umusic owuthandayo uphuze noma yini ongayiphuza but ubuka ingane nje khona leqaqekelwe ishethi mngani wami la selize laqaqeka lahleka akudla ama drugs kudlala nezingane eziphethe ama sandwiches nama sheta right soxoxa ngalonto mangibuye ukuthi it takes a village to raise a son singapi sengikhulumela lezi ezingenabo baba at all lezi nazibathi sesitshela labo baba engasizona ababo ukuthi ingane yomfana mawuyindoda edlulayo it's your son he is your son ima uyindoda wena kumele ukukhulise umuntu wesilisa ukhulisa umfana khona sonke sine responsibility yokwenza njalo sonke but bhuti ziyalimala ingane zabafana mazingalazi iphimbo lika baba nebhube esilingcono uma ingane ingakhula iphimbo lika baba ungenani umalumeke nombame ngeke no akekho umuntu lalela akekho umuntu wesifazane oyo raise indoda ngamhlaba ngamzama bayithi ngubaba ngumama kulengane ubani umama ethi ngubaba ngumama ngokonke uyasho njoba ngimotivate nje uyayisho nje ya ushiswa igrosa nama bills na yonke into but ukuba indoda mngani wami kubhlungu yeah it takes a man uqinisa ukhakhayi lenye indoda ungizwela ngithi it takes a man uqinisa ukhakhayi lenye indoda methi ngiyindoda ngekukhisa indala ubokwazi ukuthi lo ngane yakuyahlangana ke namanye amadoda ayiqinisa ukhakhayi but it's senzela njalo singaloke sithi abantu besifazana othi ngiyindoda ngiko konke ngoba kuzovela phisa amadoda azivusa unembezo wamadoda ukuthi njalo even usumdala inxeba lendoda ngempela lisulwa amanye emfuleni ubona sinje sesihlambuluka kumakhosikazi twice namakhanda amakhulu kanje singasile emakhanda usithembiso zona sikhuluma naye namhlanje ekseni kwimeke Grace onvuma FM sikhuluma ngendaba ethinta abafana ukuthi sibakhulisa kanjani abafana kungatrain abantu besifazana amantombazane odwa bese abafana besala ngemumva bese bekhula bedlwengula bekhula bebulala benza yonke into kanti abalutholanga ithuba lokuthi beqeqeshwe ngendlela efanele siqale ngala mfundisi wamasibuya so igoqa kahle indaba yethu after the ad break it's Mega Grace onvuma FM good morning Mega
Megagre Sithembiso Zondo sesiyayigoqa manje mfundisi wami nanku umbuzo ophuthumayo la ku WhatsApp wami ongenayo la ku 0737091991 uthi lo muntu wesilisa akafuna ukuzishiya igama lakhe uthi ngiyenze njani inkwanyana noZondo kumuntu wesifazane enginaye olwa ngengane kimi ngimenza kanjani so mhlambe nje mphathi umyalezo loyo oya kubantu besifazane eNingizimu Afrika yes ukuthi mawunyanya ingane yakho ungabi isidomi ngathi wafela igeography yaka standard 5 grade 7 ulwe ngengane okay akukunike I golden rule punchline inhlamvu esetshenzisiwe ayibisadubula nomphela iphindi isebenze once wasebenzisa wayiyuza inhlamvu iphele lobunhlamvu wayuza ingane yakho ukushaya uhi usuyiqedile ubudoda yo ngiyocatshanga ukuthi ingane iyagula injani kanti wena wayisebenzisa yes uyuza ingane uzwela iphanjanelwa ingqondo ingane I right iphanjanelwa ingqondo wena uyuza ingane ukushaya ubaba uyuza ingane ubaba ukushaya uma singayisebenzisi ingane ngoba inhlamvu esibhamu eke yasetshenziswa ayisasebenza asivale mfowethu nansi indaba kade ukhuluma ukuthi sibakhulisa kanjani abafana ngifuna sibuze manje wenza njani ngimkhulisa kanjani umfana abe yindoda engabe umuntu wesilisa ngoba kufana indoda nomuntu wesilisa ngimkhulisa kanjani ngikhulu babe ngekho ngikhule noma senginomntwana wesilisa ngimkhulisa kanjani asiqale la isiluleko sika baba esisodwa sidlula iziluleko ezo5000 kamama esi1 one advice from the father iya kwindodana idlula amagama awu5000 kama eya kwindodana ngoba uma uyakuncoma ngisho wrong but when the father ncoma you he means it sokuncoma ngempela he means it but iphela umfana wakho is another you when unikezwe opportunity to start again when you see indodana yakho usibona wena uyabona nje usuke kubulela umuntu ukuhlukanisa nengane yakho yomfana akakufuni ukudlula usathane sebhanqe nengane okushaya konke ingane yakho it's another you unikezwe opportunity ukuphinda uqale and uma izoniselwa kahle intwana iyonihlalisa eBhalitho iyonihlalisa eSenteni iyonikhipha ku4 room enikhiphe ku2 room yohlala ekuthiwa ingane kabale angithi yisho uminiselwe kahle amanga kaSathane athi sa break up saxabana umthandazo kaSathane uthi azikhuli ingane zabafana ubaba singamboni ifather figure zingayazi khona la zizoshayeka khona bhuti okay angisike lijikayo kweminute eli1 yes umkhulisa umfana umsusa from boys to men ikunento ekuthiwa boys to men mshange incomo okay umfana wami bengasifuni isikole mina ngizokukhombisa yena bengasifuni isikole angihlali naye imatric dance yenzelwe yimina uyahlanya la ekhona uswela amaphiko okundiza uma wakhe kade amqala ngifike ngadlala irole encane nje uyahlanya ekhanda futhi okwami ukufaka uma wakhe kuye angenzi into ngiphufa uma wakhe wrong ngingasindwa ikhanda elikhulu ngize ngikhulume ngoma wakhe kabi into eyenziwa yimina ngima wakhe nenziwa uma wakhe kumina enga right ngingayifaki enganeni angithi uyizwela singawafaka amaphutha ethu sigxisha ingane ngoba uyoba ngcono umkhovu and izwa liphephile uma abazali ake ngithi nje mawungabiza ubabuwayo ngenja ngeke ikuphendule ngoba umdala kodwa iyakudoubt wena mama uthi uma walenza kanjani ucansi nenja shutho mina ngumdlwane akuningi wena unakile ne hairstyle uyokhuluma nje hayi angithi uyayibona then asilwi ngeingane bafethu igold yethu le idiamond yethu sengiqeda ngicela nje umfundisi uzosondeleze ngaphambili esezositshela ukuthi ukwenzakalani ngizokhuluma njalo ukuthi siyayincoma into engakazi ibona mawufuna indoda ikutimezele kwenzeni income there is why singama Africa besibizwa ngeyithakazelo no Jesu impumphuthe isizoma Jesu ndodana kaDavide wara
kwa Uyayimncoba. no akambizanga ngegama this time ndodana kabani ewakhumbula nayo oDavid bethi kuMofibosheth ngikwenzela umusa ewakhumbula umusa ngiyawudedela hayi yabona uzothi mawuzothi xolani angikuzwa kodwa mawuzothi khabazela amafofo uzothi sonto umthiya lemnguni kamini kwane emnqamla nkungu kufikilanga ulaka ulithulisile ungibiza ngazi ngimajinzwa ngibiza kodwa sisazoxoxa ukuthi indoda ithotshiswa kanjani endlini wabiza indoda yakho ngegama awuyena umlungu Kusiyena umlungu ningangibizi ngegama ngibizeni ngozikode bafowethu. awusasho ubizwa ngoba It's back at Grace Sound from FMs. We are preparing for into enkulu yokukhulisa abafana conference sohlanganisa abafana sizobakhulisa ngendlela efanele ngoDisemba. Mfundisi wami uManqele sitshela ukuthi sikuphi nendawo nabafuna ukuba ingxenye le conference esihlelayo ngoDisemba ukuthi bangena kanjani mfundisi wami. Mathole Hletshwa sibonga kakhulu what a powerful ubaba uZondo ngiyabona la ukuthi hayi khona izinto esingqampunayo ngempela sesifaka nama ring ngoba kukhona akayifake kanti khona ayigejile uyabona but nanti ithuba elinqa izivele babunkwanyana nje i-second ngiyacela umzali especially oyi single parent okhulisa umntwana ngayedwana oyi parent guardian sifuna ukungenelela emfaneni lislimazile igama elithi indoda ikhali ayikho iqueue yamadoda yepolice station ayikho iqueue kuma social worker yamadoda kodwa iqueue igcwele emajele yamadoda igcwele phansi kwama bridge uyabona kuningi okwenzakalayo leli gama elithi indoda ikhali ingakho silida kuma suicide ezabantu besilisa so ngiyacela ke wonke umfana obheke ehigh school next year uyofica intuthu ishunqaye ema toilet adideka afuna ukufitha ini sifuna ukumtshela ukuthi uyophila kanjani lapha ene high school uyophila kanjani euniversity kunabafana sebedropile ezikoleni kunabafana sebeqalile bangena edakamizweni kunabafana abaphila obabaphika abanye bakhona bahlukana noma babondle ezinye izingane abayinakile but ngiyacela ukuthi ke basi WhatsApp kule nombolo e083 Yes. 7623454 083 7623454 ku TikTok Gap Standards Network ngiyacela baye khona bazosibona bese kuthi naki website www.gapstandardsnetwork.co.za siyazihambela izikole siyafinyelela siyawenza ama one on one siyabaflasha nabantwana bakuma drugs abazali abasithinte 083 7623454 ngalebo ntate. Thank you so much. Isizwe sakaManqele nihambisana nomfundisi uSithembiso Zondo this morning. Mangibuya